Wow, kodwa ngitshela wena sisami. Nesami mfethu. Nesami futhi sisi sifuna ukukhuluma kanje ngesenu. Shh, msindo, funa ube sibathini. Bathini mama? Bathi. Silambile ukudla. Asifakeni zonke ibiliboco eziswini zethu. Oh, yebo! Ubani upheka namhlanje? Omathathi nzonzanzoyithatha. Yeah. Oh, uleyamchitha. Yabona naka namhlanje bafethu, hayi ngizoni-spoiler. Engubuchwepheshe kuyona, amazambane abilisiwe. Awu kahle mfethu. Ngavele ngizwe lawa athembe kahle. Ngozani, ungabi namahloni. Avubhora. Yini uhlezi wenza amazambane abilisiwe njalo uma upheka? Kanje ngoba ngihlezi ngisho, uyazi ungenani, uyazi ukuthi uphumani. Yaw, thina sifuna ukuthi uyakhuluma ngaleyo nto. Ha, ulimi lami crave ubumnandi. Akhathazeki, phela esidingayo umlilo omncane. Uphela phele. No. Izinto meyibhora kunakuyinikeza ivava vum. Oh, yebo! Awazishe. Thelela ngicole ngawe. Nazi. Kungathi ilimi lami belilele kwaqhamuka inkosana yaqabula laphila. Wuhu, nami ngicela ukuzama. Manje singabona ukuthi kufihliwe. Umqiniso womhlaba usungitshengisile. Yeah, baba.